Izenzo yesihloko sesine soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha besakhuluma kubantu, abapristi nenduna yethempeli nabasadusi babafikela, benengwa ngokufundisa kwabo abantu nokumemezela ngoJesu ukuvuka kwabafileyo. Bababamba babafaka etilongweni kwaze kwaba kusasa, ngokuba kwasekuhlwile. Kepha abaningi kwabezwayo izwi bakholwa. Umumo wamadoda waba kungathi yizinkulungwane eziyisihlanu. Kwathi ngangomuso kwabuthana eJerusalema ababusi namalunga nababhali babo, no-Anase umpristi omkhulu, noKhayafase, noJohane, no-Aleksandru, nabo bonke abendlu yompristi omkhulu. Babamisa phakathi kwabo, bababuza bathi, "Lokho nikwenza ngamaphi amandla nangaliphi igama na?" Khona uPetro, egcwele uMoya oNgcwele, wathi kubo, "Nina babusi bezizwe namalunga, nxa sibuzwa namuhla ngomsebenzi omuhle kumuntu ogulayo ukuthi yena usindiswe ngani, makwazeke kini nonke nasesizweni sonke sakwa-Israyeli ukuthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, enambethela esiphambanweni, amvusayo uNkulunkulu kwabafileyo, ngaye umi lo muntu phambi kwenu esindile. Yena uyitshe eladelelwa yinina bakithi, eselaba yinhloko yegumbi. Ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Kwathi bebona isibindi sikaPetro noJohane, beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, bayimfunda nje, bamangala, babazi ukuthi kade benoJesu. Kepha bebona umuntu ophilisiweyo emi nabo, babengenakuphika lutho, kodwa sebebayalile ukuba baphume emphakathini balulekane bodwa. Bathi, "Sizakubenzani labantu na?" Ngokuba kusobala kubo bonke abakhileyo eJerusalema ukuthi isibonakaliso esiqhamukileyo senziwe yibo. Asinakuphika, kodwa ukuze kungabe kusanda phakathi kwabantu, asibalaye bangabe besakhuluma kumuntu namunye ngalelo gama. Base bebabiza babayala ngokuthi bangakhulumi, bangafundisi nakanye ngegama likaJesu. Kepha uPetro noJohane baphendula bathi kubo, "Nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kunoNkulunkulu, ngokuba thina asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo." Khona sebebalayile futhi babayeka, bengafumananga ukuthi bangabajezisa kanjani ngenxa yabantu, ngokuba bonke bedumisa uNkulunkulu ngalokho okwenzekileyo, ngokuba umuntu esenziwe kuye leso sibonakaliso sokuphulukiswa wayeneminyaka eve 40. Sebeyekiwe baya kwabakubo, babika konke abapristi abakhulu namalunga abekushilo kubo. Bona sebezwile baphakamisa izwi kuNkulunkulu nganhliziyonye, bathi, "Somandla, wena owenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, owasho ngoMoya oNgcwele ngomlomo kababa uDavide inceku yakho ukuthi, kungani ukuba abezizwe baxokozele nabantu bacebe okuyize na?
amakhosi omhlaba aqhelile nababusi bayihlanganyele inkosi nogcotshiweyo wayo, ngokuba ngempela oHerode noPontiyu Pilato kanye nabezizwe nabantu bakwa-Israyeli bayihlanganyela kulomuzi inceku yakho engcwele uJesu owamgcobayo, ukuzakukwenza lokho okumiswe ngaphambili yisandla necebo lakho ukuba kwenzeke. Manje-ke Nkosi, bheka ukusongela kwabo, unike izinceku zakho ukuba zikhulume izwi lakho ngaso sonke isibindi. Ngokwelula isandla sakho ukuphulukisa, kwenziwe izibonakaliso nezimangaliso ngegama lenceku yakho engcwele uJesu. Kwathi sebekhululekile, kwazanyazanyiswa indawo lapho bebebuthene khona, bagcwaliswa bonke nguMoya oNgcwele, bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Isixuku sabakholwayo sasinhliziyonye nomphefumulo munye, okwabakho noyedwa owasho ngezimpahla zakhe ukuba ngezakhe, kodwa bakuhlanganyela konke. Abapostoli baveza ngamandla amakhulu ubufakazi ngokuvuka kweNkosi uJesu. Umusa omkhulu wawuphezu kwabo bonke, kwakungekho oswelayo phakathi kwabo, ngokuba bonke ababengabanikazi bamazwe noma bezindlu bathengisa ngakho, baletha imali yalokho abathengise ngakho, bayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Kwaba yilowo nalowo wabelwa njengokuswela kwakhe. Kwathi uJosefa, owathiwa ngabapostoli uBhanaba, okungukuthi ngokuhunyushwa, indoda yenduduzo, umLevi waseKhupro ngokuzalwa, enensimu, wathengisa ngayo, waletha imali wayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Izenzo isahluko sesihlanu, soqala ufunda evesini lokuqala. Kepha indoda ethile igama layo lingu-Ananiya, inosafiri umkayo, yathengisa ngendawo, yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi, yaletha ingxenye ethile, yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Wayesethi uPetro, Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalise inhliziyo yakho, uqambe amanga kuMoya oNgcwele, ugodle ingxenye yemali yezwe na? Lisekhona belingesilo elakho na? Selithengisiwe belingekho emandleni akho na? Uyibekeleni leyonto enhliziyweni yakho na? Awuqambanga amanga kubantu kepha kuNkulunkulu. Kuthe u-Ananiya ezwa lawo mazwi, wawa phansi, wafa. Ukwesaba okukhulu kwehlela bonke abezwa lokho. Izinsizwa zasuka, zamsongezela, zamkhiphela phandle, zambela. Kwathi emva kwesikhathi esingaba ngamahora amathathu, kwangena nomkakhe. Engakwazi okwenzakeleyo, uPetru wayesethatha ethi, ngitshele ukuba izwe nilithengise ngokungaka na? Wathi, yebo, ngokungaka. Kepha uPetru wathi kuye, kungani ukuba nivumele ngokulinga uMoya weNkosi na? Bheka, izinyawo zabambela indoda yakho zisemnyango, nawe baza kukukhiphela phandle. Wayesewa phansi masinyane ngasezinyaweni zakhe, wafa. Izinsizwa zangena, zamfumana efile, zamkhiphela phandle, zambela ngasendodeni yakhe. Ukwesaba okukhulu kwalehlela ibandla lonke nabo bonke abezwa lokho. Kwenziwa izimangaliso nezibonakaliso eziningi ebantwini ngezandla zabapostoli. Bonke babenhliziyonye besemphemeni kaSolomoni. Kepha
kwabanye akwabakho owayenesibindi sokuzihlanganisa nabo, kepha abantu babebazisa kakhulu, benezelwa kakhulu abakholwa yiNkosi, abaningi nabesilisa nabesifazane, ngangokuba bakhiphela phandle emigwaqweni abagulayo, bababeka emacansini nasezihlakeni, kuze kuthi lapho eza uPetro isithunzi nje sakhe sisithibeze abanye kubo. Kwabuthana nezixuku esivela emzini ezungeze iJerusalema, baletha abagulayo nabakhathazwa ngawomoya abangcolileyo, baphulukiswa bonke. Kwase kusuka umpristi omkhulu nabo bonke ababenaye abangabahlelo labaSadusi, bagcwala umhawu, babamba abapostoli babafaka etilongweni lombuso. Kepha ingelosi yeNkosi yavula iminyango yetilongo ebusuku, yabakhipha, yathi, "Hambani, nime nikhulume ethempelini kubantu amazwi onke alokhu kuphila." Kwase sebezwile, bangena ethempelini ekuthatheni kokusa, bafundisa. Kepha kwafika umpristi omkhulu nababenaye, bababizela ndawonye umphakathi nezigele zonke zabantwana bakwa-Israyeli, bathumela endlini yeziboshwa ukuba balethwe. Kepha izikhonzi ezafika khona azibafumananga etilongweni, zase zibuyela emumva zabika, zathi, "Indlu yesiboshwa sayifumana ivaliwe, iqinile impela, nabalindi bemi eminyango, kepha sesivulile, asifumananga muntu ngaphandle." Kwathi ukuba induna yethempeli nabapristi abakhulu bezwa lawo mazwi, basambatheka ngawo ngokuthi, "Kungaba yini lokho na?" Kepha kwafika omunye wababikela wathi, "Bhekani, amadodana ebeniwafakile etilongweni ethempelini afundisa abantu." Khona yaphuma induna kanye nezikhonzi zabaletha kungengampoqo, ngokuba bebesaba abantu, funa bakhandwe ngamatshe. Sebebalethile babamisa emphakathini, umpristi omkhulu wababuza, wathi, "Saniyala nokuniyala ukuba ningafundisi ngalelo gama? Bhekani, senigcwalise iJerusalema ngesifundo, nihlose ukwehlisa igazi lalowo muntu phezu kwethu." Kepha uPetro nabapostoli baphendula bathi, "Simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. uNkulunkulu wabobaba wamvusa uJesu enambulala nina ngokumphanyeka emthini. Lowo uNkulunkulu wamphakamisa ngesokunene sakhe abe yiNkosi noMsindisi ukuba anike u-Israyeli ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono. Thina singofakazi balezo zinto kanye noMoya oNgcwele uNkulunkulu amnikile labo abamlalelayo." Bona sebezwile bathukuthela, bafuna ukubabulala. Kwase kusukuma omunye emphakathini, umFarisi ogama lakhe linguGamaliyeli, isazimthetho esitusekayo esizweni sonke. Wayala ukuba abantu bakhishwe isikhashana. Wayesethi kubo, "Madoda akwa-Israyeli, qaphelani kulokho enizakukwenza kulaba bantu, ngokuba ngaphambi kwalezo zinsuku kwasuka uThewuda ezishaya omkhulu, kwanamathela kuye amadoda angathi 400.
wabulawa yena nabo bonke abamlalelayo, bachitheka baphela. Emva kwalokho kwasuka uJuda waseGalile ezinsukwini zokubhalwa, wahlubukisa abantu ukuba bamlandele, nalowo wabhubha, nabo bonke abamlalelayo bahlakazeka. Manje-ke ngithi kini, dedani kulaba bantu, nibayeke, ngokuba uma lelisu nalomsebenzi kuvela kubantu kuyakuchitheka, kepha uma kuvela kuNkulunkulu aniyikuba namandla okubachitha. Funa mhlawumbe nifunyanwe ningabalwayo noNkulunkulu. Bamvumela-ke, base bababiza abapostoli, babashaya, babayala ngokuthi bangakhulumi ngegama likaJesu, babakhulula. Khona basuka phambi komphakathi bethokoza ngokuba bebefanele ukudunyazwa ngenxa yalelo gama. Abayekanga ukufundisa nokushumayela ivangeli ngoJesu Kristu imihla yonke ethempelini nasemakhaya. Izenzo isahluko sesithupha, soqala ufunda evesini lokuqala. Kwathi ngaleyo mihla abafundi sebanda, kwavela ukukhonona kubaJuda abakhuluma isiGreki ngamaHebheru ngokuthi abafelokazi bakubo bayancishwa ekwabelweni kwemihla ngemihla. Abayi12 base bebiza ibandla labafundi bathi, akukuhle ukuba thina sishiye izwi likaNkulunkulu sikhonze ematafuleni. Funani-ke phakathi kwenu, bazalwane, amadoda ayi7 anodumo oluhle, agcwele umoya nokuhlakanipha, esingawamisela lowo msebenzi. Kepha thina sizakuqinisela ekukhulekeni nasenkonzweni yezwi. Lelizwi laba lihle kulo lonke ibandla. Base bekhetha uStefanu, umuntu owayegcwele ukukholwa noMoya oNgcwele, noFiliphu, noProkhoro, noNikanori, noTimoni, noPamena, noNikonawu, iproselyte lase-Anthoniya. Babamisa phambi kwabapostoli, bakhuleka, babeka izandla phezu kwabo. Izwi likaNkulunkulu landa umumo wabafundi, wakhula eJerusalema, nesixuku esikhulu sabaphristi salalela inkolo. Kepha uStefane, egcwele umusa namandla, wenza inkazimulo nezimangaliso ezinkulu phakathi kwabantu. Kwase kusuka abanye besinagoge elithiwa elabalibethino, nabaseKhurene, nabase-Alexandriya, nabavela eKilikhiya nase-Asiya, baphikisa oStefane, kepha bebengenamandla okumelana nokuhlakanipha nomoya ayekhuluma ngakho. Khona bathe ngamadodana athi, simzwile ekhuluma amazwi enhlamba ngoMose nangoNkulunkulu. Bavusa abantu namalunga nababhali, bamvukela, bambamba, bamisa emphakathini. Bamisa ofakazi bamanga bathi, lo muntu akayeki ukukhuluma amazwi ngale ndawo engcwele nangomthetho, ngokuba simzwile ethi uJesu lo waseNazaretha uza kuchitha le ndawo, aguqule imithetho asinike yona uMose. Kwathi bemgqolozela bonke ababehlezi emphakathini, babona ubuso bakhe kungathi ubuso bengilosi.